Good people, ngiyanibingelela ngalesi sikhathi Changes Akasha. Following i-video engeke ngayenza regarding ukudlula emhlabeni kaHlulu Mthakathi, insizwe besinayo la sivusana yabantu. Uyafihlwa kusasa ngomgqibelo njengoba kusasa zu-28 uyafihlwa kusasa. Njengamanje siyahamba nensizwa enye sivusana yabantu ekhona la, but we can only take 2 people abakhona la eThekwini. Sake indawo isolundi, inkonzo iqala ngo-8 ekseni ya uLundi eMabedlana. Iqala ngo-8 ekseni inkonzo. So ngiyacela futhi makukhona into abayihlelayo abantu la bayihlela khona as a collective, bengangilibali bengifake nami makukhona into enjalo abayihlelayo abantu la bayihlela khona as a collective, bangangilibali. Asazi akabikho kusafikile kimi. Inamba yami ikhona la, ngicela ukuthintwa ezintweni ezifana nalezo. Makukhona leader i-initiative engeke ngakhuluma ngayo ngoba khona abangithintayo abaqhamukayo ukuthi ukhonani umuntu mhlawumbe leader leyo initiative. Ngiyacela bafethu ukuthi ibe khona into enjalo. So yilokho ke nje ukukhona njengamanje usuku umhla ka-28 ngomgqibelo kusasa, ndawo oLundi eMabedlana esigodi sengikhohliwe but ungangilokhu nje ke mafuna isigodi 8 ekseni. Ababili nje kuphela singabathatha abakhona la eThekwini, siyahamba siyakhona. Ake ngihlele ngezansi ezingane zakwethu. Ngiyethemba la ukuthi inamba yami njobe ikhona la makukhona okubalekile mhlawumbe kumele umuntu akwazi nodinga umxhuma ngakho ngama WhatsApp noma DM khona la ku TikTok. Siyabonga kakhulu.